Le molweni sanibona. Sidlala Umkhonto njengamanje. Women's League Umkhonto wesizwe la. Babo yokwenza home visits. So manje bala Nando's. Bazodla lunch. Uzoba into of the past. Okwamanje sisazoncenga ngokuphelela So njengoba sibona ke lama-can lawa abawuthola kumkhonto wesizwe bogogo. Ngoba imikhondo sinenkinga yokuthi kuphela amanzi sometimes. Banikwa ama-can ukuthi babokhona ukuhlanganisa ukuthi abagogo batshela ukuthi ngeyi-15 ne izobe ikhona i-MK igadile ngeyi-15 ukuthi iphatheka kahle na. Ningasabi mase abantu basile kulo special vote sizobe sikhona siqaphile. Gwaza Mkhonto gwaza. Ngoba nimbone epalini nje. Mpopo. Siyabonga. Siyabonga bogogo. Siyabonga zalukwazi zasekhaya. Lokho esikushoyo ukuthi amanzi ngoba hlala ngekho ehamuli. Mara lamabhikili kusukela namuhla lihlale ligcwele. Lebhikili lisymbolize ithemba lomkhonto wesizwe. Ukuthi lokho kungekho siyolwa singamuke izandla kuze kube khona. Laba abanye noma sebafikile asina nkinga nabo asilwe nabo. Okubalekile ukuthi sibambisaneni ngeyi-17 sizobe siqala sikhiphe i-ANC kamasipala. Kulo nyaka ozayo ngoJanuary 2027 umkhonto uyobuphethe. Siyabonga. Isibhani Islam. Cebo. Yecebo. Emangisho. Awutshela ceba lesibhani Islam bathi dliwe nguwe. Niyaphila bomama bomkhonto. Siyabonga kakhulu. Gwaza Mkhonto gwaza. Gwaza Mkhonto, siyabonga. Okay. Basazi ama-by-elections special votes ange-15 December
Ward 14 eMkhondo, and then nge-17 lapho kuzobe kuvota khona wonke umuntu. MK Party ke njengoba sibona la ibize bogogo base Ward 14 abanika namaqane niwabona la banika ithemba lokuthi noma ngabe kuthiwa amanzi ayaphela eWard 14 MK Party yoqinisekisa ukuthi abawaswela amanzi. Njengamanje ngizobe ngithi ukuxoxa no comrade la Mabhillion uchair usihlalo wase Ward 14 comrade Mabhillion. Baba Mhlongwane. Niyaphila comrade? Siyaphila Mhlongwane kunjani? Siyaphila. Awuqala ubrief abantu bami la bafuna ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Mhlongwane namuhla nathi nje umnisi ucandidate usithathe nje samangala ukuthi usenzela ini. Yeah. Wathi nje icela ukuthi bogogo abakhona abantu abadala bonke bake bathola into zokukhelela. Yeah. Usithathe ngesurprise lokho besingakwazi la kwenze namuhla besingakwazi nathi. Sekuphila. Lana senandosi. Basenandosi bazodla. La badlile bogogo siqale sasadla. Asiqede ukudla wasi sonke. Nathi usidisile umnisi. Sonke sibhadalela umnisi lapha. Namhla usenzela inkinga nje umnisi namuhla. Waqeda wathi bogogo bazathola imigomo yamanzi bathola izingubo zabo. Ubanika imigomo, abanike izingubo. Umnisi angwazi lamandla wathatha. Ubanika namafruit uthi ushukela wabo uhlala kahle. No usenzela into enkinga. Okusho ukuthi kahle kahle lena seyisane ukuthi abantu abadala babaleka kangakanani kahle nje kuma program MK. Le program lena ikhombisa ukuthi sibahlonipha kangakanani abantu abadala sibavelusha kangakanani abantu abadala because ukhumbula ukuthi ekhathi lesisuke singekho bakawuthi amanzi awekho bazowathatha singekho so awahlala khona amanzi bakhelelile ngoba sinenkinga yamanzi enkulu kakhulu nje eWard 14 sinenkinga yamanzi enkulu kule indawo sina 3 days singanamanzi kumanje labatheba labantu kodwa kumnisi uqinisekisile ukuthi cha abantu abahlale banamanzi nawo amabhakede yabaningi. Hayi siyabonga mfowethu siyabonga kakhulu. Siyabonga. Comrade Uyende, ngiyaphila comrade. No siyaphila kokhele kunjani? Sino comrade lapha Uyende oyi-regional election manager ye-MK Party eMkhondo. Mhlawumbe awusichazele comrade hamba kanjani i-campaign nangalo daba la namhlanje ethi kungani sila? No sibonga kakhulu ithuba. Namhlanje sila size kubantu abadala ogogo lapha eHarmony Park. Ekubone sibathagethile esizobapha izipho nokuthi ke sizobatshela ukuthi ngomhla ka-15 baqiniseke ukuthi bavotela umkhonto wesizwe bazi ukuthi bakhona abanye abantu abazovela abanye bazofika bephethe izingubo bakhombisa amandla kodwa iqiniso lokuthi bazobe bangasawuphethe umasipala ngezinto. So ngale 15 nema special vote. Nge-15 ngama-special vote. Nge-16 sizobe siphumula, nge-17 bese siyovota Ward 14. Okay, shothi nje mhlambe ungathini ke manje kumphakathi wase Ward 14 ikakhulukazi ngale langa la nge-15 yini eyokwenzeka nelindelekile kumalungu omphakathi? Ngithi nge-15 ngicela kakhulu abantu laba abanejistile kuma-special vote ukuthi abahambe bayovote bavotele umkhonto wesizwe. Nge-17 bese bayenza bazoqedela indawo esizobe sesiya khona estation i-River of Life la sofike siqedele khona indawo. Siyacela ukuthi bonke abantu abahambe bayovota bahambe bavotele umkhonto wesizwe. It's the only hope esinayo engumkhonto wesizwe. Siyacela ukuthi abaphume bonke abantu bayovota. Phangwa siyabonga kakhulu mfethu. Siyabonga lapho comrade Mhlaliseni Yende oyena o-regional election manager womkhonto wesizwe njengoba sechazile la ukuthi 15 December yoqala ama special vote abantu abadala nje basibona la bayobe bevota endawo nali ikhansela lethu le-MK umnisi ongiyena sinaye la comrade Fortune Kunjani? Siyaphila. Bonakala kunesasa selikhulu labo gogo babuya abajabulile mfethu awusichazele ngalo suku namhlanje njengomkhonto wesizwe inhlangano esikhuliswe ngenhlonipho nangokufundiswa ukuthi isisekelo so umuzi abantu abadala bathi ke siye sathatha isinqumo ukuthi sithi namuhla senzele abogogo base Ward 14 uKhisimusi kusase eli singakafiki kulesiphithiphithi so namhlanje
were just celebrating nabogogo uKhisimusi wabo ufike early from umkhonto wesizwe esijabulelayo ukuthi abogogo bayasho ukuthi nge17 bayovotela umkhonto wesizwe mawubona lamabhikili ke sibanika wona eHarmony Park ekuhlale kungenamanzi so sithi bonke abogogo kusukela namhla bagcwalisa amanzi kulamabhikili kuze kuthatha umkhonto wesizwe ngiyacabanga ukuthi kuyoba nomehluko omkhulu lapho wale issue yamanzi kusakazi hayi siyabonga shothi impela MK Party ingenile ingena kwabadala ingena kwabasha njalo njalo ayisafika ngegalelekile emsakazi siyababona nabanye bayatatazela yiko bazama zonke indlela kodwa ke hayi inkinga yikho umsakazi ayidibane khona egroundini nge17 kusukela nge15 na nge17 December nalabo abangasiba se-Ward 14 abazovota khona sibagadi angeke baze bavote ngalelo langa kuyovota abahlali base-Ward 14 kuphela ongasiwa khona njengalingaza sondele ngoba ijele liyogcwala ngalelo langa siyabonga kakhulu bafethu siyabonga kakhulu yes oyena ukhulu mhlawumbe ake sixoxe nawo kancane bomama niyaphila kodwa niyaphila mama ake uchaze lapha naku uphethe ibhikili lapha kwenzakalani mhlawumbe usichazele namhla ukuthi nifila kanjani njengoba hayi ngifila great ngithi nje gwaza mkhonto gwaza siyabonga kakhulu siyabonga ke sibona abanye la Sabase emotweni namuhla benikuphi bekwenze nje bogogo nabo mama niyaphila senisebhasini kuyahanjwa manje ake nichaze ngosuku lwanamhlanje niphatheke njani la okusho ukuthi ngayi-15 nakanjani kuyovotwa vele kuyovotelwani MK hayi siyabonga sesiyodibana khona bogogo yebo siyabonga bogogo ke laba sesibazwile bathi bawuvotela umkhonto wesizwe bayikhulumela bona ngokwabo ukuthi umkhonto wesizwe yilona themba labo injalo ke siyanibonga futhi sesiyodibana uma-video alandelayo niyakwazi siyabonga kakhulu alright sanibona ku-video elandelayo ke balaleli nababukeli thank you so much